Ngibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lapho kufinyelela khona ke le YouTube channel yakho ekulethela indaba ukusuka nokuhlala ke futhi ke efika ngaso ke isikhathi ungizwe ke emchunu ke ngesikhathi ke lapha na live epage lakhe ke ungizwe ke online ubhodle ke umlilo ngaye ke lapha na ke waziwa ngokuthi ke o driver ke amatekisi okuthiwa ke ugodole lapha na ke wayo ke futhi ke osejoyini lapha na ke iMK oyishoshovu ngempela ke lapha nasayo ke iMK obonakala ehamba phambili ke lapha na ke kuona ke abantu ke abathanda kakhulu ke iMK soke uzwakala sekungenami ngempela ke ngesenzo ke esenziwa uyena ke lapha na ke ugodole nazi ke indaba nansi ke ivideo ke engikuphathele yona mbukeli siyabonga. Angikwazi ukufundisa ukuba insizwa bese wena uzongisanganela mina ufana nse nalesiphuphuku lesi esiwumakhalana kaTshatha lesiduphunga lesi siyangifeka sizenza insizwa kaningqonda sinayo sa drop out esikoleni ayiganiwe lento ayikwazi ukuzehlisa ngisho ekhweni ayinalikho nje ezehlisa kulo nje inja nje the khonkothayo ehamba indova ikhwela phekwa abantu abadala wena kodolo uphi umntwana kabo wena angikwazi ukufundisa ukuba insizwa bese wena uzongisanganela mina ufana nse nalesiphuphuku lesi esiwumakhalana kaTshatha lesiduphunga lesi siyangifeka sizenza insizwa kaningqonda sinayo sa drop out esikoleni ayiganiwe lento ayikwazi ukuzehlisa ngisho ekhweni ayinalikho nje ezehlisa kulo nje inja nje the khonkothayo ehamba indova ikhwela phekwa abantu abadala.